Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu, nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. UJesu Kristu iNkosi. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu ngothando asithande ngalo. Siyamangala nje ukuthi ngempela ngempela senzeni uNkulunkulu esithanda kangaka. Awumangali wena? Yini lena engaka enhle engiyenzile ukuze uNkulunkulu angithande kanje? Yini lena engaka wena oyenzile ukuze uNkulunkulu akuthande kangaka? Bekufanele silibambise okwekhali zamantungwa lolu thando. Bekufanele singadlali ngalomusa ngoba uJesu wethu uyasithanda. Udelile izulu, wadela ukuhlala kamnandi, wadela bonke ubucwebecwebe basezulwini, wehla wazothabatha isimo sokuba umuntu, walenga esiphambanweni, wafa, wahlushwa ngenxa yami. Ukwazi okunjalo kuyangithobisa, akugcini ngokungithobisa, kuyayiqhumisa inhliziyo yami. Ngithi Nkosi ngisize, ngikuthande, ngiyenze imiyalo yakho, ngilenze izwi lakho, ngihlale kuwe ngingasuki. Ngoba angazi ngempela ukuthi yini engingayenza efanele ukukubonga uNkulunkulu osezulwini. Hayi kulungile. Ngizoze ngiye kwezinye indawo ngiphume. Bazalwane, siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Siyabonga bonke abafikile ngoLwesihlanu siyofihla umfundisi uDlomo lapha eNseleni ngaseHermannsburg eGreytown. Bonga kakhulu bazalwane ukuthi nibe khona siwuxhasa umndeni. Siyabonga, uNkulunkulu anibusise. Nabafikile ngoMgqibelo laphaya kwaGezubuso eMaritzburg kwaMnguni, eyi siyabonga. Uyabonga kakhulu umama uMnguni, uyanconcoza. Uyabonga bazalwane ukufika kwenu, uyabonga. Ujabule ngendlela emangalisayo. Iy'thelo zokujabula kwakhe sizozibona maduze nje. So angizuvele ngithi let the cat out of the bag is out of the bag isikhathi singakafiki. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngibona leya ndawo ngangadlula lapha sihamba nomama, ngangazi ukuthi kanti ngizobuye ngibuye ngimise kube nenkonzo. Sasidlula nje sehla siphuma eDrakensberg, kanti futhi sasisuka naseMafakathini, ngicabanga sesihambe kabili noma kathathu sehla kuleya ndawo, sayophuma phansi eIdeni, sayojoyina umgwaqo wethu kozekhaya uN3. Hayi kuyasidlule lapho. Sizokhumbula-ke ukuthi besikade sinomkhosi wensuku eziwu-7, sase siyaphuma ezweni lethu lenkonzo yokubonga nokudumisa. Besasingakaqedi kahle hle, besikhuluma nge-uniform yasezulwini, iy'ngubo ezimhlophe. Ngiyathanda nje ukukubeka ukuthi uSathane uyazama kodwa uyehluleka. Ngikhumbula omunye owayephuphe, wathi uphuphe iy'ngelosi, mangithi zazinjani, wathi zigqoke ublue, ngase ngiyabona, oh ushayeke la, ushayeke la. Ingelosi aziwugqoki ublue, zigqoke white. Nathi futhi siyogqoka white masifike ekhaya ezulwini. We will be dressed in white. Ngakho-ke ngiyafisa nje ukuthi-ke sibone amavesi asho sobe sigqoke kanjani, kodwa ngingakayi kuwona ngicela ukukhuleka. Asiguqeni bazalwane, sisondele kuNkulunkulu wethu. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga, siyakudumisa. Udumo lungolwakho, lokufanele ikhathi zingakabikho namanje kuze kube ingunaphakade. Sibonga Nkosi ukuba usihlanganise kuleli khaya lezwi. Siyakubonga ngekhaya lezwi, ngoba kulona sithole abafowethu nodadewethu, sathola amadodakazi namadodana, sathola abazukulu, sathola omkhulu nogogo. Alukho uhlobo esingalutholanga ukuba Nkosi babe izihlobo zethu zikamoya. Sikhumbula amazwi awakhulumayo lapho bethi nangu umame nabafowenu bayakufuna, wathi wena obani umame nabafowethu? Wabheka kubafundi bakho wathi nampa abenza intando kaBaba. Siyabonga uNkulunkulu wethu ngalomndeni omkhulu oyikhaya lezwi. Asimangali noma sidabuka masibabona bephuma, ngoba bakhishwa into eyodwa, ukuthi kuyashisa ekhaya lezwi. Liyashisa izwi. Awukwazi ukumela into eshunyelwa zonke izinsuku kanti wena uyayenza. Kuyashisa. Siyakwamukela lokho. Futhi siyazi ukuthi bakhishwa ukuthi abasizwa ukuthi sithini, ngoba kubona basekhaya. Ukube bebengabasekhaya bebeyohlala bengeke baphume. Baphuma ngoba kusibona abasekhaya. Baphuma ngoba sihambisane. Njengoba iy'nyoni ezinensiba ey'fanayo zindiza ndawonye, birds of the same feather flock together, asikwazi ukuhamba nabo. UNkulunkulu wethu, sibonga ngalaba ababuyayo, abarealizayo, ababonayo ukuthi ukungabi sekhaya lezwi la kukhulunywa khona izwi kubaholela ekubhubheni. Siyakubonga Nkosi kakhulu ngalabo ababuyayo. Kwangathi nabaphumile bangabuya Nkosi, ngoba kunokuphila ekhaya lezwi. Siyabonga namanje ngoJesu Nkosi yethu. Sibonga uNkulunkulu wethu, sincongcoza singayaphi masisuka kuwena, ngoba amazwi onke okuphila akuwe. Jesu Kristu inkosi. Amen. Yabangcwele, siyambonga-ke uNkulunkulu. Ake sifunde izwi lenkosi abaseThesalonika bokuqala chapter 5 verse 16 kuya ku-verse 22. Thokozani njalo, khulekani ningaphezi. Kukho konke bongani, ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Ningamcimi umoya, ningakudeleli ukuprofetha. Vivinyani konke, nibambisise okuhle. Dedani kukho konke okubonakala kukubi. uNkulunkulu esanda ukusinika ke, besisuka la sigxumise kuMahubo 103 elithi mbonge uJehova mphefumulo wami, from verse 1, konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Khumbula phela isihloko senkonzo, inkonzo yokubonga nokudumisa uNkulunkulu. Verse 2, mbonge uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa, yena othethelela zonke izono zakho, owelapha zonke izifo zakho, okhulula ukuphila kwakhe ekubhujisweni, okuqhelisa ngomusa nangobubele, osuthisa ukulangazela kwakho ngokuhle, ubusha bakho bubuyiswe njengokhozi. Eyi, yabona lezi zinto okhulunywa ngazo la ngoNkulunkulu ziyisimangaliso. Lezi zinto ezidingwa umuntu uma esahamba emhlabeni. Uyayidinga imisebenzi kaNkulunkulu yomusa. Uyadinga ukuthethelela izono zakho. Uyadinga ukwelashwa ezifweni zakho. Uyadinga ukuthi ukhululwe ekubhujisweni. Uyadinga ukunika umqhele ongumusa nobubele. Uyadinga ukuthi uNkulunkulu asuthise ukulangazela kwakho ngokuhle usekulomhlaba, futhi nobusha bakho kumelwe bubuyiswe njengokhozi. Yabona uNkulunkulu owenza lezi zinto, uNkulunkulu wokukhonzwa. Uyomthathaphi okwazi ukwenza lezi zinto? Hayi, asidlule. Sikhuluma ke ngeuniform yethu yasekhaya ezulwini. Sizobuka ke amavesi akhuluma ngeuniform yethu. Masibheke iSambulo 3 uverse 4, uverse 5 noverse 18. Uthi verse 4, kepha-ke unamagama engcosana eSadesi alabo abangangcolisanga izingubo zabo, bayawuhamba nami bembethe okumhlophe, ngokuba bafanele. Bayohamba bembethe okumhlophe ngokuba bafanele. Izingubo ezimhlophe bazalwane ngeke sizigqoke ngoba sizithanda. Ngubo ezimhlophe ngeke sizigqoke, angazi ukuthi ngizothi ngoba kunjani, kodwa sizozifaka ngoba kufanele, zisifanele, lisho njalo lelizwi. Kepha-ke unamagama engcosana eSadesi alabo abangangcolisanga iy'ngubo zabo. Ayikakangcoli neyakho mntakababa. Kwaphela le ngubo sinayo sinikiwe, ayikakangcoli neyakho. Igcine ihlanzekile. Isimanga ukuthi bayingcosana abangangcolisanga iy'ngubo. Yabona njengamanje ekhaya lezwi singaphezulu ka-5000, kodwa into edabukisayo ile ukuthi Uma uyophuma u-100 wabangangcolisanga iy'ngubo zabo, bayobe baningi labo bantu. Qiniso elibuhlungu lelo. Kwangathi nawe ungabalwa kulo 100. Ngoba abanye bakhona nje just to add numbers. Ukuthi kuthiwa ikhaya lezwi likhulile lina more than 5000. Mntakababa ungavuma ugqilazwe uSathane. Mntakababa ungezi ekhaya lezwi ngezinye iy'nhloso. Yiza kuphela ngokuthi uzoklina ingubo yakho. Uzofunda izimiso zikaNkulunkulu endlini kaJakobe, kaNkulunkulu kaJakobe. Uzofunda izindlela zakhe endlini kaNkulunkulu esentabeni yakhe iSiyoni. Okubuhlungu nje ukuthi kepha-ke unamagama ayingcosana eSadesi alaba abangangcolisanga iy'ngubo zabo. Uthi uJesu bayohamba nami bembethe okumhlophe ngokuba bafanele, because they are worthy. Ayalikho itiye, asingeni ngemsebenzi, asugqoka okumhlophe ngoba mhlawumbe imisebenzi yethu senze kahle, cha. Ukuthi ngoba khona okwenzile, cha, ikungumusa kaNkulunkulu. Sofaka ezimhlophe ngomusa kaNkulunkulu. Loyo ongawudelelanga umusa kaNkulunkulu kuyobe kumfanele. Ongadlalanga ngomusa kaNkulunkulu kuyobe kumfanele. Kwavuka iculo ecilongweni elithi nengubo siyinikiwe ivele eNkosini. Maliqala lapha kuvesi 1 wakhona lithi sesizwile izindaba zombuso omkhulu. Masidele okomhlaba samukele okwezulu. Dela okomhlaba, kumnandi komhlaba, kumnandi okomhlaba, kumnandi ukwenza izinto uNkulunkulu angazifuni, kumnandi ukuzihlobisa, ufake imigeqo, amacici, ama-extensions, yonke into kumnandi, futhi nawe uzizwa kahle kanti usumdabukisile uMoya oNgcwele. Sesizwile indaba zombuso omkhulu, masidele komhlaba samukele okwezulu. Verse 2, thina sonke simenyiwe ukuze edilini. Ekumenyweni kwethu nengubo siyinikiwe ivele eNkosini. Verse 3, masingabi namazaba sizilandulele, masamukele ngokwethaba umemo olungcwele. Lamukele ngokwethaba mntakababa umemo olungcwele. Simenyiwe. Athi umpostoli Paul ukubiza okukhulu kwaphezulu. Yabona uma umenywe ezulwini, umenywe endaweni yokugcina, ayikho enhle edlula yona. Umenywe umnikazi wezulu nomhlaba. Masamukele ngokwethaba umemo olungcwele. Athi uverse 4, ngoba uma sesinqaba ukuze emthimbeni, idlule kithi le ndaba, imemeze ezweni. Hayi uzodlula uNkulunkulu amema abanye uma wena ungasamukeli isimemo. Samukela isimemo mntakababa, ngiyakuncenga. Ngoba okubuhlungu uthi uverse 5, iyogcwala indlu yakhe, kuvalwe iminyango. Owudelile umsa wakhe uyoba ngaphandle kwesango. Yilokho okufunayo. Usukholwe kangaka, usulahle zonke izinto ngoba uhlulwa lesono esisodwa nje, ngoba ungafuni ukuhlukana naso, ngoba uzizwa kahle uma ungasidlile ungasenzile. Iyogcwala indlu yakhe mntakababa, kuyovalwa iminyango, owudelile umsa wakhe uyoba ngaphandle kwesango. Ngaphandle kwesango kuthiwa lapho bezokhala bethi Nkosi sivulele, kepha yona iyophendula ithi dedani niye le, ithi dedani niye le, dedani niye le. Angaba ihlaya lamazwi namhlanje, angehla kamnandi namhlanje, kodwa kube kubuhlungu ngaleso sikhathi mase kuthiwa deda uye le. Ngavele ngakhumbula uMathewu chapter 7 lapho inkosi uJesu ikhuluma khona, ithe akubona bonke abathi Nkosi Nkosi abayongena embusweni wezulu, kepha owenza intando kaBaba osezulwini. Athi uJesu abaningi bayothi kimi ngalolo lusuku, Nkosi Nkosi, asiprofethanga yini ngegama lakho? Sakhipha amadimoni ngegama lakho, senza imisebenzi eminingi yamandla ngegama lakho na? Uthi khona ngiyakufakaza kubo ukuthi. Angizange nginazi, sukani kimi nina benzi bokubi. I've never known you, away you evil doers. Bazalwane, ake sihlaleni kuJesu, ake simkhonzeni, siyenze intando kaBaba osezulwini. Ngeke ukusize ukuthi uthi inkosi inkosi kodwa ungayenzi intando kaNkulunkulu. Ngeke ukusize ukuprofetha ungayenzi intando kaNkulunkulu, futhi ngeke ukusize ukukhipha amadimoni, ngisho ukukhulekela abantu basinde. Uthi uJesu uyofakaza. Yabona uJesu, uma sekufakaza uJesu namhlanje, kunikwe thina ithuba lokufakaza, uthole indodana yobufakazi, uthi uJesu uyofakaza kulabo bantu athi angizange nginazi, sukani kimi. Bayingcosana ababaningi abangayingcolisanga ingubo yabo, abayohamba noJesu bembethe okumhlophe, ngokuba bafanele. Sikhuleke, siguqeni. uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga, siyabonga Moya Ngcwele, sibonga ukukhuluma kwakho, sibonga ukuzambula kwakho, sibonga isiqiniseko sokuthi uhamba nathi ekhaya lethu, sibonga ukwelulekwa ngeso lakho lothando. Ngiyacela Nkosi ukuba usize kube lowo naloyo olalele le nkonzo, umbusise. Sicela ngegama elinamandla lenkosi uJesu Kristu ophilayo, amen. Ubaba uNsibande ovalelisayo uthi ube nentambama enhle. uJesu Kristu inkosi.